Hawu manje Uyanyanyisa kwamadoda lezinto enikhuluma ngazo. Awungitshalile esile ngosibonga ngitshela ukuthi ungasalale nami. Usibo Awungangidlaleli wena. Hayi Uyangiphelisa usibo. Ufike kanjani ukusibo? Ubona kanjani kusakase? Ngifikaphi kena? Ngifikaphi kena? Angiyazi lento enikhuluma ngayo nina uhulumeni engayazi. Wena uthengela Thusavana nje siyavula lapha. Thusavana. Wena ngithengela uba Uyafebe uyafebe Usudile ngamasoda lento hlezi sizizwa ngabantu uyazedla ngempela. Oh into enizizwa ngabantu kanti ngitshela into enizizwa ngabantu. Sikuthamba Suze thina phela manje. Isikhathi kanti Akwazi ngokuthi wena yajoyina kakhulu. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, wherever la ubukela khona uhlelo lakho silungisa umjolo, we're coming to you live la kumjolo show. Uthola ke ku channel yakho ka YouTube khona la okwazi ukuthi ubone indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. As per usual, the name is Dlala Matifane and I am the next the big thing in KZN. Uyazi ukuthi each and every time siqala uhlelo lakho zintathu izinto engiyicelayo kuye kuwe, which is to subscribe, like and also share this particular channel. So ukuthi ke uyafisa ngempela ukusibona sikhula kulula kakhulu futhi ongakwenza pressa phela nangu thanks la eceleni ukwazi ukuthi usilekelele ngaloko okuncane ongakwazi ukulekelela ngaki channel yethu ukuthi ikhule phezulu, and also join as a member of this channel. Mowenze njalo uyazi ukuthi ke igoal ne target yethu sisonke sumndeni womjolo show ukuthi mabe kuphela unyaka ka 2025 kuba umhla ka 1 January 2026 sikwazi ukuthi noma kanjani si reach imitha 1 million subscribers. And mina ngithembe wena ukuthi ke sokwenza lokho. If ever unenkinga ezithi umjolo, email njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele siyahamba njengamanje siyobheka inkinga zabantu. Ongiphelezele sibabona. Sanibonani, igama lami nguSihle wakaKheswa. Ngibheke kule show ukuthi ingisize ukuthi ngilungise umngani bami noEnhle. Saphinde savela kwi-screen sakho umbukeli wohlelo silungisa umjolo right here on this particular channel umjolo show. Uyazi ke masehleli kanje phansi solungisa indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo la eSouth Africa mhlambe nangaphandle ngoba phela bakhona abantu bangaphandle abasivalelayo but bafike la siphinde sishuthe nabo sazi neindaba zabo ukuthi sikhiphani. Uyazi ukuthi uhlelo lethu is proudly sponsored by EasyBet. Uyazi ukuthi ngihlezi ngikucela ukuthi njalo uma besiqala ishow hamba ku App Store wakho, hamba uyo-checka i-app ebizwa ngokuthi yakwa EasyBet, ufike uyi-download and also register. Mengabe usu-register sebenzisa i-code yakho ebizwa ngokuthi umjolo, that is UMJOLO. Mawenze njalo kunama-benefits amaningi ngenye indlela lapha. Ngikhuluma nje uyakwazi ukuthi ke mengabe wenze njalo uthole 15% weekly cashback, u-50 rand sign-up bonus, and also 150% first deposit match. Do the right thing. And the right ke wenze isiqiniseko sokuthi noma kanjani mina nawe sihambisana sikanje. Mina yazi ukuthi ngithembe wena ngaso sonke isikhathi. Kuyabanda ke eThekwini ke kule insuku kodwa indaba esiza nazo ziyashisa. So uma ngabe uyijwayele into eshisayo uyazi ukuthi usheshe uqede. Yabo because manje damo kuba warm, damo now enjoy nje ukuhlala uzwe ubumnandi bezindaba yabo. Khona dadewethu seceleni kwami njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ngaye nanokuthi kungani ezithola ekhona la kisho yakho silungisa umjolo namhlanje. Sawubona sisi. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ubani sinaye namhlanje? unoEnhle wakaHlophe osiwa kwaMasha. uEnhle. Angiyena umuntu ojwayele ukuncoma abantu besifazane kasi ngiyaqala nje loke yaqala le show umuhle Enhle uyazi. Ngiyabonga. Hawu suka madoda la ncoma ifanele ngaqala. Ngithe ngiyaqala. Enhle sinawe namhlanje la ohlelweni yalizwe igama lohlelo lethu silungisa umjolo. But ke kuhlukile kwakho because umuntu okulethe la umuntu mhlambe angazi ubudlelwane bakho naye buthini because umuntu wesifazane. Umazi kanjani uSihle? uSihle umngani wami omkhulu and sikhule ndawonye sizwana saya esikoleni esisodwa till namhlanje nje sisazwana kakhulu. Because even ngisho ngineyinkinga ngiyale ngiyekuyena benomunye umngani wami omkhulu kahlahle sibathathu. Siyazwana nje kakhulu uma khona nenkinga siyahlala phansi silungise njengabangani
noma ukhona lapho esifuna ukuya khona siyabizana futhi kahle kahle ahlukani nje sihlezi ndawonye. Nihlezi nindawonye. Okay, so ngiyezwa ukuthi ubungani benu lokhane nje nakhula niqala niyazwana. Mhlambe kusona sonke lesikhathi esenizwane sona akukho la nike na break up khona mhlambe naphinde nabuyelana lokho enazwana nje sukela nibancane. Ya inkinga zike zibe khona phela njengabangani ngeke hlezi yonke into right. But-ke ekubeni khona lezo inkinga siyakwazi ukuphinde futhi silungise sisolve siqhubeke futhi njengabangani. Asibreakwa nje kube ukuthi sekuyaphela nje kanjalo no hayi siyalungisa. Okay, nice. Ngiyajabula ukubona ukuthi ubungani benu nibambile and yonke into phakathi kwenu ihamba kahle. Kusho ukuthi nabantu abaxoxa zonke izinto. Siyaxoxa nje asifihlelani lutho. Yonke into nje siyayixoxa nje. But-ke uhlelo lwethu silungisa umjolo. Angazi nini ukuthi nizolungisa muphi umjolo. Kodwa mhlambe mawuthola nje ukuthi umbali ukufuna la ukuthi ufuna la ukuthi nizolungisa izinto eziningi ezihlukahlukene usihle. Mhlambe kuwena kutheni khona into efikile kuwena emqondweni wakho noma ubone ngazi ukuthi no konke ekuhamba kahle. To be honest, angazi kahle hle, angazi ukuthi ngizothi yini kahle kahle soyilungisa. Anginalo ulwazi because abangitshelanga lutho. But-ke ngiyathemba ukuthi ngizothola-ke when the time goes by. Okay, so uready kodwa ukuthi umuzwa ufuna ukuthini kuwena? Ready kakhulu. Sanibona. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Ngiyaphila. Uyabazi labantu angani? Yebo ngiyabazi. Boba u2. Ngiyabazi. Uyabazi. Yebo. Hayi no. Sihle angiqali ngawe. Yebo. Uyaphila. Ngiyaphila. Wena ongibhalelile. Yebo. Mhlambe asiqale ngokuhlangana kwenu nihlanganiswa yini nina noba u3? Sikhule ngandawonye. Ngithobe ema-primary sifunda ndawonye siyazwana. Sithanda izinto ecishe ey'fane ngasho kanjalo. Okay, alright. So namhlanje udecide ukuthi ubhalela uhlelo but wathi uma bulibhalela navela nonke nobathathu. Yini ndaba? Nize nakhetha ukuthi nize noba u3 noma nize noba u2 ukuthi nizokhuluma nodadewethu. Ingoba umngani wethu enhle. Akusahambi kahle. Khona indlela asenza ngayo e-wrong esingayithandi. Akusafani. Noma sithi siyazama ukuthi siyamfonela ukuthi simthole isikhulume. Akatholakali. Ngisho umbonile ukuthi la ngiyakubo. Ukuthi uthi uyakubo try akekho. So kahle kahle nisahlangani ndawonye like you used to. Yes. Okay, mhlambe yini edala lokho because ngikhulume naye wathi yonke into isahamba kahle. Ngokubuka nje kweni yini mhlambe edala lokho? Mina ngicabanga ukuthi izenzo zakhe. Izenzo zakhe. Yebo. Okay, Nkule. Sawubona. Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila khona. Nawe mhlambe ubona njengoba udadewethu ebona ngale? Yebo ngibona unongatholakala. Unongatholakala. Useshintshile futhi. Seshintsha kakhulu. Mhlambe mengingathiwa aningibalele mhlambe izinto aseshintshe ngazo yini nje engathi useshintshe ngayo? Lo akasabonakali noma sithi siyamfonela akasawansa ama-calls ethu noma sithumele iy'ngane sithi akeze azosibheka akasatholakali nje. Usenokuhamba nje iy'ndlela esingazazi thina nto besixoxela thina indlela yakhe. Okay. I am sure ukuthi you are wondering ukuthi what is going on. I too wondering ukuthi kwenzakalani la. Ngigakwe ey'ntathu ngingedwa. Iy'ntokazi. So khuluma nazo njengamanje. Ibhalile yodwa yathi ifuna enye phithi kwaqhamuka enye and lenye ngoba isikhona sekumele sazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. But-ke ungangibuzi soyithola khona manje impendulo. Sihle. Yebo. Ingqekimba noma isiZulu sami right but kona lo what's your main point ekwenze wabhalela ishow yini kade ufuna ukuthi uyikhulume niyilungise nodadewethu? Usihle. Izinto azenzayo angiyithandi. Uenhle. Uenhle ulala nendoda yami. Into engimbuza wami ngathi ngizombuza wona la ukuthi amadoda emangaka ezweni. Why akhethe yami? Awu. Uyafunisela noma Ngineshow yaleyo. Ngiyayawo le ngikhulumayo ngiyayazi.
ufakazi unabo nginawo ubufakazi. uyazi futhi nawe ukuthi ufakazi Uyazi naye lokho uyakwazi nje ehlela lapha ethi uyalazi iqiniso. Ngakho kade ngibalekela ngasamtholi nakubo noma ngithi ngiyahamba ngiyombheka kubo akasatholi. Lokho angisoko WhatsApp. Musa ukhuluma Ngenxa nje yendoda. Musa ukhuluma into engekho. Lento lo ukhuluma ngayo angiyazi ikhulumele wena. Veza ifoni yakho manje Angiyazi, ungiblokile ifoni yakho akusatholi ngisho kini ngisho ngihamba ngithi ngiyakini awukho. Uba uthe ngiblockile. Ifoni yami ifile anginayo ifoni okwamanje. Futhi bengithi ngisazoza nginine amadoda ihlanganaphi. Yini lo Uba bese uthengela ngiyafika nendoda yakho. ukuthi fini. Uba uthe ngilana nendoda yakho. kahle enhle iqiniso uyalazi wena Nawe futhi esayidini lakhe. kunjalo nje enhle Hayi mina ngiyazi lento Usamba ngale enhle. awutholakala efonini ngisho sithumela ingane awutholakala Sidlithende enhle. Hayi kahle ke Ungaloso sisungangikhanisela mleke mngani ungazosenza kanje. ungayazi. Kodwa Nina yahlathi niyangidakelwa nini? Why? Niyangidakelwa nina noba uthi akwazi ukuthi ungakhuluma ngale hayi niyadakwa niyadakwa nina uyanyanyisa kodwa. kwamadoda nezinto enikhuluma ngazo awungitshaleli esile ngosibonga ngitshela ukuthi ungathi alale nami Awungangilaleli wena hayi ufike kanjani kusibo ubone kanjani kusakasi ngifikaphi kena ngifikaphi kena angiyazi lento enikhuluma ngayo nina ngikhuluma into engayazi wena uthengela thusavana nje siyavula lapha thusavana wena ngithengela uba uyayi-afoda yini isifebe suyaphila ngamasoda lento hlezi sizizwa ngabantu uyazenda ngaphela sinasifikele oh into enizizwa ngabantu kanti ningitshela into enizizwa kodwa ngabantu sikuthemba Suzenze thina phela manje akwazi wona yezijwayela kabi jwayela kabi wena ngizowenzani uzobathi ngizokwenzani ngilalile naleka nepipa encane ningibizela amakhamera ningibizela udoti Tohlale phansi Hawungibulalani-ke ngilalile nento engaka ngilalile nayo kube wrong bese uphakamisa umoya futhi Hayi kahle wena. Uhlale Hawu. phansi ngicela uhlale phansi abangijwayela lapha baba Hawu. ngisashutha ngiyakucela baba Ngikulandela kangaka ngasho kanjani? Cha. Ngivele nje nami umfazi Ba- ngibone. baba okay ngicela ubambe ithambo Umshengu. umshengu baba Shabana. umshengu nayi ikhamera baba ungambheka umama akubone angithi uthi ufuna ukubona umama nangu ehe Swine majasi. impela baba Ngangimatifa. ehe Nginayo ngiyabonga nayo yonke icrew. siyabonga Nani ekani lemkhuba eneniyenzayo le. okay baba Sengihamba ngikude le tofweni. siyabonga baba Mina ngiyiphuza lunch angidli. oh hayi Bye, Matifa. ngiyabonga kakhulu baba Yazo. ngiyabonga uqhubeka ulandele ishow baba Awulungisa lo mjono. ngiyabonga baba Angijoli. sure Yazo. sengincome angaka ngincome isifebe hayi bhuti angazikhuluma ngani waqedile lokushina manje amadoda uchaza abantu ukuthini bhuti abantu muzongibisa isifebe uthi uchaza ukuthini muzongibisa wisona isifebe wisona makwazi hayi kwawena bhuti angidakela wena-ke nje phela uthuli phela uthuli angikunje ungenela wena ngibulala uzilalela ipipa ngibulala bufuna la mangani ukuthi uxoxele inkinga zakho ngafuna ukuzwa la mangakho ngizobele ngikusakaze ukuzwa la mangakho awaqamba wazwa-disparate uqamba manguthi nerometha esilizoda yakho usho loya dodi loya hayi kahle wena hawu ungaboqapha-ke nawo amakhathengeke lo dotweni ngeke mhlawumbe nathi nani bayasipensaba nathi nabensaba ngeke ngeke hawu ngeke uphakamisa umoya kodwa hayi wrong Okay. na wena ngazongidakela sengiyangeza nawe uthile lokho lamakhamera langidakelwa Hlale nini phansi. hawu ningijwayela amasimba ngicela uhlale phansi Ngizobizela amakhamera. Hayi bo, hayi kahle bo. unonkiloyi wena ningibizela amadoda angasile nakhona hayi bo, hayi nifike kanjani kona lo khuza abantu bakho khuza abantu bakho umuntu wrong la wena ungazosho ukuthi ona-ke ngiyacela ngirongani ngoba ngizwile lento engikhuluma ngayo ngiyacela Hayi. ngicela sehlisa umoya ngicela sehlisa umoya breathe in breathe out wena uyajwayela wena breathe in again ngiyazi ukuthi uma ngisho le nto ucabanga-ke manje ukuthi wafaka elincane wafaka elikhulu mhlambe yabo hayi-ke elikhulu angazi ukuthathaphi
Kufika kanjani ukuthi ulale nendoda yasisi wakho ongitshela ukuthi nixoxa yonke into naye? Kasisi wami, usisi wami. Ehe. Usisi wami yini lo? Usisi Kanti wakho. Ubuza kanje. ngoba nakho Lo- ungekona Ima- Sasilwa nobhutana. Awukhohlakele we-enhle. Unkule ungenaphi ke yena-ke? Okay-ke Awukhohlakele. uthe mina kutshela istori. Ehe. Akwazi ukuthi ngithi sihlezi siyabangani. Ufike uzongixoxela into ukuthi wena indoda yakhe kwenza kamnandi kanjani. Ekubeni mina indoda ngiyathi ayiyenzi zonke lonto. Ulindeleni. Nami Hayi. ngifuna ukuzwa lokho ababekuzwileke. hayi No. kodwa Bazibona uyajwayela. babengijabulele. So wena mengabe uxoxelwa ukuthi umuntu kanje ufuna Suthi umuntu ukutesta. enomona wena. Testa ngifuna ukuthi ungixoxelelani. Ufuna ukutesta. Ungixoxelelani. Zoba thatha wonke lamadoda la bathi Shuthi mabaxoxela ngizowatesta inkinga phela zabo. kufanele. Hayi Ufuna bisifebe ukutesta yonke into wena, oyizwayo wena. Test. bisifebe. Sondela ngapha mfethu. Ungathi ufuna ukutesta yonke into. Inja yami ngiphethe enye inja ngiyayishaya mfethu. Yabo mengithola ithuba Yazi uyanginyanyisa. ngiyayihlaba ingane. Ghost Uzomela uhlabeke phela. wena. Ngiyabuza. Wena bhuti Uthi ungithatha wena kanjani? mengabe uzwa into ixoxa nje ufuna ukutesta. Siyamantombazana awukwazi ukuthi uyinxibe bese u-expect ngizoxhuma ngihlale kwena. Kahle bo. Kahle. Ungangijwayela ukuthesta phela. Into zakho Testa manje la ngoba wena wena namaphepha amakhama amancane. Ukutesta wona-ke. Hayi fuck off wena. Ukutesta Hayi, Ima- fuck ima- off. ima- ima- wona. ima- Sazoyiphinda. Ima mengabe uthi kushuthi wena usulale namadoda abangani bakho bomabili. Akaphindi Ngisho usuphika njalo. indlela ekhohlakele Ngibona. ngayo le ngane. Kuyilokho abakushoyo. Basho lokho? Uyanyanyisa Ngibona-ke. bo. Lincane ngempela. Ayikho ngempela inkinga indoda yakho. kusazoyiphinda. Hlangana fana amaphepha amancane indawo Ngiyabuza. uyaqala amaphephini. Shuthi nelakho ncane Cha, vele. sizele Uhlangana Hlangana namaphepha fasele indaba amancane. zamaphepha amancane la. Soke usilolana nendoda yethu wenza usibuza amaphepha. Uthena lincane manje. Ngifasa into yokuqala yini? sibhalela Awusiyakancane ngoba ukujwayela nakho kabi nawe. sifuna ukulungisa inkinga zethu maze sihlangana apha indaba Phela yamaphepha. nizongibhalela- Noma ufuna ukuvezela lakho Manje mina nganivezela no. Liveze Ungafezela phela. amaphepha Liveze phela. ngapha eceleni kwakho. Nifuna ukulibona yini? Vezela vezela lo. lo hambe test. Oh. Lesa sifebe Shuthi seceleni kwakho. ngivezela-ke phela. Bethi veze. Angithi uyakhuluma kakhulu wena. Waliveza Angithi uyakhuluma kakhulu wena. isingami. Walizwa khuluma ngalo Angithi wacabanga uyaveza wena. usafuna Ungiveza kuyakuyona. wena. Hayi bonazi izingane bo. Nifunani la yazi Bezizela ukuthi abazi sizilungisele bafunani. inkinga zethu. Okokuqala Masifuna indaba abazi zamaphepha bafunani. manje. Nihambe nikhuluma indaba zamapipi. Hayi. Kahle ngikhalela ipipi. Lapho ipipi encane elicrossini. Ele ndoda Hawu, yami. Hayi yazi kahle Hawu. nini. Hayi nathi Ima- nayihlaza. Sithola Hayi ngani? nayihlaza Ele shame. ndoda yami phela. Kulungile ngizoliphinda ngilidle. Nakusasa futhi Uzobona-ke ngizolidla. phela. Uzobona. ngilosti-ke manje uthi le ndoda yakhe kade sikhuluma ngendoda yasihle esiqala kahle kahle nina niqoqodwa umuntu oyedwa noma Cha, benjalo uzamadoda ethu bhuti into ongayizwa lapho ngoba ulala nendoda yami aphindela ngendoda yalo ekugcineni athi Kanti umngani indlela wethu ongayizwa into lapho. engazwakali lapho. cha phela ngifuna ukuthi sihambisane ngifuna ukubizwa Injalo-ke indaba-ke lo nonke lolo Shuthi manje hhayi, sasizolala nani ndaba esiqeda la. Shuthi anwanelisi. Awukwazi ukwehlisa umoya nje wena. Mina ekubeni nami Ngoba vele uyafetha abafana. ke sathesta-ke sazwana. Uthi uthanda abafana. Nakusasa sophinda Thanda futhi abafana. besifuna ngoba Uyanyanyisa Kahle wena. wena uyinto yokushawa nje wena. Ngishaya phela. Hawu. Ngishaya. Uyanyanyisa. Manje kodwa. ukuthi angikusabi. Uyanyanyisa Ngishaya-ke. kodwa. Hawu. Usala ngithathe wadla. Nakusasa futhi ngizoyidla. Soke sibone. Sobani futhi Soke kimi. sibone. Yebo manje Sobona. Wena yazi Mina ngizokutshela lo mjwayela kabi. Ngeke ngihlale Uyanyanyisa ngisalo kodwa. wena. Wena lapho ngizoyiphinda nakusasa. uyanyanyisa Usi- kodwa. Usi- Hamba nonkiloyo. Engabe uyazehlisa lo sikhothe ngicela kaxolisa. nihlale phansi mfethu ngicela umkhiphe mfethu Uzwa nginyanyisa. Ngicela Engabe phansi. uyaxolisa. ngiyanicela Asikwenzeki iphutha noma senzilimi. Uyanyanyisa. bafethu into kade niyizele kwishow ukuthi nizwe ukuthi ngempela lo muntu lo unenzani so nisazoqhubeka naye Angeke ngiqhubeke. Ngeke inyoka phela le. Inyoka la. And behle simphikele eroundini. Shiwa khungayo zona lezi zinto lezi. Sithi hayi ngiyeke umngani wethu. Kanti uyazi ukuthi weyilimi. La bhede yakhona uhambe wakuqala umngani ukuthi uselane nendoda yami. Waphinda weza kumina wazongixoselana nedalo. Ungabona phi into enjalo? Angiyazi mina lento ibiyenze. kodwa nani nisithathaphi isibindi sokuthi nixoxelane nize nifike Phela nakwi-sex samantombazane kumele Hayi, sixoxe phela. sixoxe, nayo siqambele Bese amangaki samantombazane. Eish. Manje ama-boyfriends wenu-ke niyaqhubeka nawo khona senazi ukuthi Hayi mina ngiyayishiya nje into. Abaqhubeke nayo nonkulu wakhe mina nje ngiyamshika. Ingakho ngibiza intombazane ngoba ngizokhuluma kahle woman to woman. Yona-ke lutho. so manje seni-available umuntu obukayo la obona intombi angakwazi ukuthi anishere Hayi okwamanje mhlawumbe alinde 2 months. Nawe nje ngathi usunesithefeke nje nawe hayi. awu Hayi. Hawu.
Cha ngenzela ukuthi phela Cha sikho kwi-market bhuti. kahle kahle wena usho ukuthi ususihlukanisa nabantu bethu ngoba phela inkinga uthe bekuyintombazane uyamishiya usikhotheni nangani wena kusho ukuthi wena uyaqhubeka khona kunje khona wazi ukuthi walala no enhle uzoqhubeka phela naye isifebe sihambe sayolala naye okay kusho ukuthi wena uyaqhubeka nomuntu wakho hayi ngizoqhubeka Hayi mina ngeke ngikwazi. Oh hayi ngeke shem. kuphela nje kumele ngigxobele Uzokwazi ngani ukuthi abasaqhubeki no-enhle? hayi oh Hayi. hayi shem iyaphoxana shem bengimthembile khona shem hayi mina ngazi mina iyanyanyisa angazi ngiphumile nje futhi kuyena ngiphumile Senzilini. Kanti phumile lapho uyasibalekela yazi ukuthi siyambheka noma abantu yayazi indaba idumanjani elokishini. hayi bafethu mina ngazi ngempela ukuthi ngithini la kule episode nami ngithole sengithola amaqhaphazelo manje kumele ngiveze uNzimande manje uNzimande angimvezeli nombani mina ngimhlonipha kabi naye indlela ayihlonipha ngayo yazi le episode iziyaphela engavukanga ngikakwe ezintathu akazange ashaye ngisho ama-hazards mntakababa abuka uyiphathe kahle manje mina kuthiwa ngizomveza nje esihlangalaleni hayi ningangenzi kanjalo mina bafethu otherwise uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo imela njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com this is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show uyazi ukuthi sisebenzisana ngokubambisana nenkampani isiyeza media okuyiyona-ke ebheka iy'ndaba zamakhamera iy'ndaba zama-live screening noma yinje efuna ukushuthwa so uma ukuthi nomcimbi ufuna ukushuthela umcimbi wakho noma into yakho uyabona ukuthi ayihambi kahle kulungile babize basondeze eduze nanka ama-details abo la ngezansi ungakwazi ukubathola otherwise khumbula udlala Matifane is a DJ not just a DJ a versatile DJ ngiyazi mina ukuthi ninalo versatile bey'nsuku zokugcina mina ngisho versatile lo ukuthi ngidlala lonke uhlobo lomculo so ngiwu-DJ ngiwu-MC ngiyi-host special appearances ngiyawashaya ngi-email ngifike kwi-event yakho and magic dlala matifane@gmail.com udlala matifana@gmail.com matifana wami ugcina ngo-A not ngo-I not ngo-E abantu abaningi banako ukungibiza ngoMatifane angiyena uMatifane mina abantu abaningi banako ukungibiza ngoMatifane angiyena uMatifane mina nguMatifana asisho sonke class Matifana asihlale noma kanjani kwi-episode elandelayo sibone ukuthi kuzobe kuhamba kanjani siyabonga kakhulu ukubukela kwakho